Yeka ukucasha ngesithupha. Uma ungasangifuni ngitshele ungasabi ukusho. Kungenzeka abantu babe nomthelela njengokusho kodwa ekugcineni wena okumele uthathe isinqumo. Sithandwa sami asingamoshelani isikhathi. Ngitshele yini le osuyizwile esiyimbangela eyenza ukuthi manje liganga omunye umhlathi. Hayi kodwa futhi yekela ngoba ngazi ukuthi abantu bahlanganaphi nathi. Mina nawe senza isifungo sokuthi makwenzeka kufika lesikhathi siyoshaya ngedolo phansi sibikele umdali. Thina sakhetha ukweqa iy'yalo zabazali salandela iy'nhliziyo namhlanje ngiyasuka mina uma sesixatshaniswa abangani. Isikhathi asisakuvumeli ngitshele. Uma ufuna ngiphile ngibulale ngeqiniso ngiyacabanga ukuthi sengikulungele. Lana-ke othandweni ubude bendlela bufishane kakhulu uma wazi ukuthi uyaphi. Kusobala inkukhu ibalekele kwabanomgqakazo wekhethelo ngitshele uma kumele ngiwachithe la manzi. Angani ngathi mina kuwena sofa silahlane wathi wena nethuna liyohluleka ukusehlukanisa uthando lami nawe liyophila ingunaphakade ngathi mina nginenhlanhla ngokuthola wena wathi wena uthando lunenhlanhla ngokuthola thina sekushintshe manje. Uyisiqalo nesiphetho semicabango yami, uyimiphumela emihle ekugcineni kwezifiso zami, uwukhiye wokuvula amaketanga abopha injabulo yami, ngitshele ukuthi angiphile kanjani. Pho, wawungangikhuzi ngani mhla ngidweba ikusasa lethu ngiliqeda mawazi ukuthi wena awukho lapho? Dweba isithombe-ke mntakwethu, ubhala umqingo, nginike uhlu, uchaza kabanzi, ungifundise ukuthi ngiphile kanjani ngaphandle kwakho. Mina ngifuna ungithande noma ungasangithandi, ungenzeli mina ukuphuka kwenhliziyo kuyobe ngingaqali ngami. Susa la malahle ongibeka wona esifubeni mntakwethu, ngishelani? Kwase kuba yimina obambe ikhandlela ngawe ngicinyelwa yibani kanti kwenzekani? Buyisa imicabango emihle owakwaba nayo ngami ngibeke emqondweni okungenani. Nami kuningi abantu abake bangitshela khona ngawe kodwa ngakhetha ukukushaya indiva ngoba bengingazi ukuthi abantu bangenaphi. Sengikhathele. Akuyona phela impilo le ongiphilisa yona manje sekwanele. Mina nawe sathi sizoshintshana mina ngikunika ubumina wena unginika ubuwena kube yinikanika le usuyisho manje hayi ngiqala uyiva. Manje ngiyakubuka nje ulokhu ucasha ngesithupha uma ungasangifuni ngitshele ungasabi ukusho. Kungenzeka abantu babe nomthelela njengobusho kodwa ekugcineni phela uwena okumele uthathe isinqumo. Umncedi. Uxolani Masuku kwethuleleka izinkondlo app le application othola kuyona izinkondlo ama short stories kanjalo ke nezitori zasemsakazweni le app iyatholakala kwi Google Play Store kanti uma udinga ulwazi oluthe thuthu ungaya ku www.izinkondlo.com.